Hey, sewonakele bo baba, sekunjalo. Sekunjalo. Hawu zoba cha, ngiyabona impela, hayi. Hayi, thatha isithombe. Kunyakaza intshebe kuphela. Kudliwe impela. No-Facebook umtshela ukuthi uyodla odla wona uFacebook. Hey, liyagazi iqhawe maqhawe, uthi ngodla uFacebook, uthi ngodla wona uFacebook. Siqalanga. Hayi bo baba, nayi indaba enkulu ayikhona. Inqabeni ihlanganisa iminyaka eyishumi. Nithini nina njengoba abadala ngeminyaka eyishumi ehlanganiswa inqabeni? Siyabongela cha. Sithi mayande iphindaphinde. Nithi mayande iphinda mayiqhubekele phambili. Aye phambili cha. Awu siwa cha, siyabonga. Nezizukulu. Soyishaya ngobani Sibe izitha? khona. Soyishaya ngobani izitha masengasekho? Sesikhathi izitha-ke nje kuphela. Yebo. Basigcwele. Ayiqhubeke inqabeni. Phambili enqabeni. Utshela izitha ukuthi hey hey siyeza. Siyeza. Nimtshele ibonayo ukuthi ngithe bhasofa. Lapha so. Umuntu nomprofethi ogadi kancane. Hey. Ngizwa kahle. Hawu bo baba, niyaphila? Nakho ukudla nje kwahlala kodwa khona okusalindiwe. Yebo, qhawe, sisalinda amanzi okugeza izandla sesesiqalile. Oh, kulindwa amanzi. Oh, hayi no, ngizwa kahle. Bese ziyakhala. Na indaba enkulu lana, inqabeni ihlanganisa iminyaka eyishumi. Nithini maqhawe, kuthini uphawula wenu ngeminyaka engaka? Kuthini ukuphawula wenu inqabeni ihlanganisa iminyaka eyishumi? Sijabule kakhulu maqhawe. Ne-10 years ngoba umprofethi usisebenzele, sikhanyisele into zethu lesimnyama zavuleka, zonke izinto zahlambuluka, nasemisebenzini kusebenzeka kakuhle, nee-promotion zikhona. Sekuyakhanya manje. Khanya waya waya. Nifike kumnyama. Umnyama, umnyama, sinezitha ngapha nangapha, konke kuhamba kahle. Uthi usoyisile ngomeni yakhe ukusukelwa umuntu ethi angimthandi yelo angimphiki. Uzoze uthi awungiphiwa nivele uzothiwa ngiyi-gift, ngiyaphisana. Cha maqhawe, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Ah, asefikile amanzi lapha. Yabona amaqhawe, sekunjalo impela-ke manje. Awuthi ngikhulume nalabo baba. Bo baba, sanibonani. Ewu niyaphila? Siyabonga. Hayi bo, namhlanje nje ngiyazi ukuthi bengekho lutho olutheni, kodwa bekukubungaza iminyaka eyishumi. Nina njengobaba, abantu abazingwevu abadala, nithini ngale ngqophamlando? Angiqale kuwe baba. Njengoba kuhlangana u-10 years namhlanje, ungathini nje kubantu? Mina ngibonga kakhulu, ngibonga kakhulu ukuthi sesize saqeda i-10 years sinayo kwaba. Ushintsho olukhona kakhulu, ushintsho sibonile kule 10 years esinayo. Hayi siyabonga. Ake sizwe nangu baba. Baba, niyaphila? Asiphilile. Namhlanje inqabeni ibibungaza iminyaka ewu-10 yaba khona. Wena njengomuntu omdala, ungathini ngale ngqophamlando ebiyenzeka namhlanje? Hayi, ngithi ingaqhubeka ike. Ingaqhubeka. Yes, ingaqhubeka. Ngoba sithola impilo. Yebo baba. Ngiyazi, ngiyakubona ukuthi ubaba osemdala onezinto zakhe, bengayihlalela endlini azenzele into ey'thile. Yini leni yenza ukuthi ushiye konke ubungakwenza kodwa uze esontweni kwamprofethi uXaba? Kunempilo. Kuyaphilwa la enqabeni. Yebo cha, angingakubambezeli, ngiyabona seziyakhala. Ngiyabonga baba. Baba, angidlule kuwena ngiqhubekele phambili. Inqabeni ihlanganisa iminyaka ewu-10 namhlanje, ngqophamlando, kuthini ukuphawula kwakho? Hayi bonje ukuthi masingalandalana igama elithi ngqophamlando. Phela mayele igama lisho ukuthi. Enqabeni sihlanganisa iminyaka ewu-10. Kanti futhi umzala umfowethu lo, indodana kamprofethi, naye uhlanganisa iminyaka, ngazi noma mngakhike, kodwa nje eMthatha. Yangempela, mfowethu. Ubaba ubuya kuphi ekhaya? Oh, mina ngise-Port Shepstone. Oh. Ngiyabona le kuthiwa kusogwini. Yebo, ya. Oh, manje kwesamadumbe, sitshala amadumbe manje. Phetha njengasakubambezeli. Usuka le Port Shepstone. Yebo, mfowethu. Wahamba wafika ngapha enqabeni. Yebo. Yini le engawenza ukuthi phela, ngoba ubungawathola amanye amasonto ePort Shepstone, kodwa wena weza ngapha enqabeni, kanti yini le engaka ngo-Dr X? Eyi mfowethu, kumlando omude mangathi ngiyaqoqela, kuba nganje kokubuyela ukuzana ukuthanda ukuyi-TV, longibabuka abaprofethi, yabo, longibabuka abaprofethi bezenza izinto, ayi, inhliziyo yami yangasuka lo kaloku ngimbuka ngimphindaphendile lo, ngagcina sengize ngafika-ke. Alright. No, hayi, angakuphazamisi-ke, ayi, ngicela uqhubeke kuhle, ngiyabona. Ngiyabonga, mfowethu. Ziyakhala-ke ngapha. Sidla inyama amaqhawe. Abangibizi masebedla. Sidla inyama amaqhawe. Bathi ayitshaliwe. Igcwele enqabeni yonke, impahla nenkabi kaXhosa. Yonke inyama elapha kade yami. Yami. Nawuhamba khona inyama ikhona, isithelo sikhona. Yebo. Kunjalo, qhawe. Siphinde sicela ukubingelela futhi ngapha-ke manje sesingapha ngasohlangothini ley'nsika zamakhaya uma iy'ngudlungudlu. Liphezulu ukuthi ngizokuthola liphezulu. Siyacela ukuthi boma ake silungiseni njengoba sibukela nje kobaba ngamaqoqo. Amaqoqo ethu siwakhande njengathanda, uyabona, njengoba belula kanjani. Nangapha futhi bobaba i-encore ikhona. Kubi qatha ithusi. I-encore nje ikhona layikhaya, ungesabi ukuphinde i-encore. I-encore nje ikhona, ungayisabi, uma ukuthi ngiyayibona la futhi iqoqo.